Sanibona. Yebo, Njani? siyaphila. Siyaphila. Hayi sinangazi but ngizozazisa futhi nguvuyani Vincent here from Tom's Multimedia Entertainment and Production. Ingabe uvuyani ukhuluma nabo bani la? Uvuyani ukhuluma no Doctor. Yeah. Mr. Spacey. Yes. Yeah. Okay, bese umama. Ubuyi ngabathusi. Awu, sesowuthusi namhlanje. Awasibisi. Oh. Ngicela nejene ngicocele kabanzi ukuthi olunjani uhambo lenu ke namuhla. Njengoba sisaqalile kanje. Hayi lona alukho kunzima kakhulu lihambe. Lahambe. Bese ke babosibisi ungasitshelani ngalolu suku? Ngisho baba ngasicocelani ke ngalolu suku. Because I can see ukuthi akasazi ukuthi athini usho ukudumangele like angazi ukuthi ngichaza ngithini. But manje losuku lelikhulu kakhulu. Yeah, olikhulu kakhulu. Yeah, khombisa wona ukuthi manje nkosikazi yami. Yeah. Ngoba ngizwile nje bathi sowukhe wakwenza lena kwaZulu. Uphinde yasiphinda futhi ngapha. Yeah, ngeke ngakwenza le kaZulu ngabuya ngazokwenza futhi la last year. Imvula hayi. Bengene khona kwasaneni ukushutha ngamakhemera. Yeah, the way bengakhona. Yeah. Bathi angeke ngihlulwe imvula mina ngoba mlangeni. Hayi. Ngizolinda lilanga livele. Yeah, livele. Hayi man. Basa interview yakho. Yabona manje into ebuhlungu enginotisayo imoto leya ayikhiwa. Manje ke great couple. From now on ses expecteni. Manje sisenzi. Khoswani. Seku-right manje. Yeah. Akusekho. Ile blue. Ses expect abo junior. Phethe Nabo princess. Now. Oh my god. Futhi kusashota. Yeah, akusashort. Uzawuca. Manje ke baba, mina sengikhathele ukuhleba yazi kunini ngihleba. Manje sesikhuluma nje. Yabo. Shine normal chat. Ukuthi what can you tell your special lady today before ufika ku-altar, or is it a surprise? Hayi, that's a surprise amtshela ukuthi ngiyamthanda kakhulu. Yeah. Mara kuphilile lapho. Umngani wami lo. Khona lamagama manje yazi. Lo. Khona lamagama mina ngithe bengitshela kwathiwa namhlanje siyarenew mazi. And so like but I think ukuthi awukabe prepared for ukungitshela uzomtshela yena. Yeah, yiko ngithi ayimfihlo. Bese ke umama ke yena angasitshela ukuthini ngoba manje baladeleni bakhe. Hayi nje kuhlelisana nje kuhle. Yeah. Ngokuhloniphana. Yeah. A friend. Ngiyajabulele. Anathi safisa ukufika la. Sawufika ngelinye ilanga. No, ngijabulele ukuba nesikhathi nami. Sazoxoxa kakhulu. Hayi akusayima bona. Abantu bazongena. Camera fast.
uzohlala lapha ezitulweni ya mara mina ngikunyana mabonisa
Melenje ya maring azul
Baba no mama wami aningiyekeleni ngoba ngiyamthanda. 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 Ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda. Ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda. Bazali bami ningixolele nama ngizenzi, nami ngilawula inhliziyo ikhalisa isiginci ngidansele sona. Baba nomama wami njengoba nani nangizalani babili, ngicela ningipheni ithuba nama wami umuzi ngisakhele wona. Engakusho ngimthandile kulo mzuzwana ngimazile, nhliziyo yami ithathile, nhliziyo yami sikhulumile. Umathandana wami lona, umathandana wami lona, umathandana wami, umathandana wami. Baba no mama wami aningiyekeleni ngoba ngiyamthanda. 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 Ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda. Ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda, ngoba ngiyamthanda. Athi sengiyabona sokuphithizela lokhu iceke, sengihambe ngibakhomba ngithi naba bafowethu baphakele ma. Lapho inkomo seyiphumile zonke usuma kodwa sekhaya ngokusemthethweni. Sebekuthele ngenyongo manje sifunda isitepu sasemshadweni. Sithi umathandana wami lona, umathandana wami lona, umathandana wami, umathandana wami, umathandana wami lona, umathandana wami. Yena engazikhethela yena. Baba no mama wami aningiyekeleni ngoba ngiyamthanda. Baba no mama wami aningiyekeleni ngoba ngiyamthanda. Baba no mama wami aningiyekeleni
Ah.